ukhona umnakwethu? No, not really. Oh, not really. So she is actually there. Mnawabo. From uhulumeni. Yes, allowance ekhulumeni. Okay. Mina kuyena. Oh, wena kuyena. Yena yena usengayicela khulumeni. Oh, right. Ngivumelana naye ke. Mina ngithi allowance sifuna khulumeni ukuthi What is up, next? My name is Kay Moss, Kay Kaz, the Kay Cinema Kansas child. And then Kiko Natali today, guys. I have your favorite couple in Peteu. Samkelo Shezi. Samkelo Shezi, no? Nohlengwe Dlamini. Right. Thank you Dlamini. Ngithi right na. Oh, ngi-right sithando. Hayibo, ngathi umoya wakho phansi. I don't know what's going on. Yeah, mase ngiphansi kwabantu bese akufani. Hayi, ngiyabona ukuthi no man, the energy doesn't match the content. Ni right kodwa? Ase right face nje ngabe siqamba manje. Ne, namhlanje sikalwa Lwa's album listening session. She was launching amaciko her album. So mina angisazi isiZulu, right? For umuntu ongazi ukuthi amaciko ngamchazela umtshela ukuthi yini amaciko. Amaciko ngicabanga ukuthi ila kuhlangana khona nje izinto kakhulu zesiZulu. Ngabala izinkondlo, imculo, indlwamu, zonke lezi zinto lezi nje ezibala into zesiZulu. Ithina ke nathi amabhinqa bonke bangiqonde kanje nje nami ukhupha isoka. Phela hayi ukuthi bangihamba nomama ngifuna ezinye ingane zengibone, ngiyafuna ukuthi zengibone yabo. So ya uciko ngicabanga ukuthi nje ikona ukuthi kubala into eziningi kakhulu. Nginibonile mama laphana ku music video i-allowance efeaturisha uStahila. What was the whole message yokuthi nina nibe phakathi kwaleyo video leyo, and what were you guys exactly acting out kuleya video? No, besifuna i-allowance. Okay. Sithi nje kuyithina Uyabona. esithandana kakhulu yabo. Yes. So ithina abantu abadeserve nje i-allowance. Yes. From yena onje in general nje. From uhulumeni. Yes, sifuna i-allowance ekhulumeni. Okay. Mina kuyena. Oh, wena kuyena. Yena yena usengayicela khulumeni. Oh, right. Ngivumelana naye ke. Mina ngithi allowance sifuna khulumeni ukuthi njengoba sithandana kanje uhulumeni akasenzele phela ifavor. All right, ilento benile court. Yeah. Oh, that's actually great. That's amazing, man. What are some of the tracks that you enjoyed from this recent album? Ngithande kakhulu itrack enosaliwa efeaturing track onosaliwa iyona ngizwe nje isho kakhulu nale no Mahu, I think uNembeza or something. uNembeza, Yeah, ngithande zona kakhulu. Wena uthanda iziphi ingoma kule album? Ngithanda lesi bengicela avele umnakwethu. Hey, hayibo. Ngendoda ye. Hayibo. Kanjani manje? Sengazi ukuthi noma ukhona ucashile. Between mina nawe ke ukhona yena vele? Umnakwethu? Hayi akekho. Oh, akekho. Hayi but ukhona umnakwethu? No, not really. Oh, not really. So she is actually there. Mnawabo. Hayibo.